Yini? Ufuna kuthengela i-six pack? Ngizokuthengela mina manje. Kusamba ngeke. Ngima sisambe. Ngifuna ukuthi udle cha. Ayifuna ukudla kodwa. Hayi kushayeleza izola kusho. Opethile izolo. Izolo angisho ngempela azange. Wenzeni? Okay, idla cha. Hamba. Ufuna isava. Kanti ufuna ngaki? 12. Ufuna i-12. Mara mina ngikuthengela i-6. For kusasa ekikini. Musikikini khona ama-rider. Rider mos. Hawu marutsando. Khona i-rider mara ekikini. Marutsando tok. Uphuza nosisi wakho bakunika i-rider. Hayi ngisho namhlanje. Kanti siphuza every day. Hayi every day just kusuke ngiyaqina. Yabo? Namanga. Namanga uyaqina. Usuthi Nasi. uyaqina. Namanga. Namanga. Ngitshela. Ah, namanga. Na i-6 kwambi 6 kwamanje. Yeah. Ngosinye bekotre. September. Akakulela tu. Ukhumile. Yazi kungenza ngethishu. Ungibamba ipiye ngethishu. Kodwa sebenza kangaka lo muntu uthi ufuna ukusebenzisa. Mari angithola ne. Kanti wathula nje. Wathula lo. Wathula belethini. Hayi kana bambe yokuqala. Safuna ukuyi-ingesta. Já está ele GTI no Uru bese Frank dele salpe. Mina. Ah, ngiphathele. Ngiplananga namhlanje. Ngizophathela. Ngoza niphathele la. La thula kuyiqwa ukuthi le Frank lokararo ngilethu. Utambuza yabo moya.